lana eKing Mnguni Hospital sihamba nomnyango waka Public Works sizobheka ukuthi bahambe kangakanani noma sebehambe kangakanani kwi project esasibanikeze yona ukuthi abasenzele yona. Le project ke I project ye TB, it's a TB complex eyakhiwayo lana. Kodwa inkinga esinayo ukuthi sekuphela iminyaka ewu12 le project ingasukumi noma yakhiwe yaze yama. So kwaphoqeleka ke ukuthi ngibe nomhlangano no MEC uMayor sixoxe kakhulu ukuthi maningi ama projects eswanikeza uPublic Works, sicela uPublic Works ukuthi usenzele wona kodwa kube nezinkinga. Savumelana ke no MEC ukuthi cha ngobe maningi ama projects asizokwazi ukuthi sidile nawo wonke kanye kanye asike siqale ngayi-few nje. Esiqale ngawo ke eswabheke kakhulu iproject yasenkonjeni esibhedlela uLundi, project yase RK Khan, project leya la eKing Dinizulu, kukhona nenye yase Mahatma Gandhi. So maningi ke ama projects eswabhekile but lawo sithe asondele kuona in at least this 6 months sibone ukuthi uPublic Works ushesha kangakanani. Njengoba nizwileke ukuthi enkonjeni size saphoqeleka ukuthi ucontractor akhishwe esibhedlela ngoba umsebenzi ubungenziwa ngesikhathi, kuthatha isikhathi eside ukuthi uqhubeke umsebenzi and uma sesixoxile no MEC uMayor wa decide ukuya naye kwisite ayoyibhekela and wathi nake fika khona wathola ukuthi cha ngempela inkinga zinkulu kakhulu. Ezinye zeinkinga afika ayithola ukuthi equality ye material esetshenziswayo equality inferior, meaning akusiyo le quality esiyikhokhela. So basebe kuphoqeleka ke ukuthi ucontractor akhishwe kwisite njengoba nimzwileke echaza ukuthi basenkantolo ke no contractor manje because ucontractor akafuna ukuphuma kwisite. Kodwa ke thina into esifunayo ukuthi ama projects ethu awafike aqedwe ebeselethwa ngesikhathi. Niyazi ukuthi siyiclient thina njengomnyango wezempilo kaPublic Works. Manje nawe uyiclient uyayihambisa iproject uhambisa imali ubuso expect ukuthi iproject ideliver ngesikhathi. Siyakuthola ke ukuthi kuma projects amaningi bekungenzeki lokho noma kwenzeki lokho kaPublic Works. Siyathemba ukuthi after this engagement kuzoshintsha. Le facility esikuyona ikakhulukazi la eKing Dinizulu Hospital ifacility njengoba ngishilo TB complex. Uma sihamba sibuka I must say ukuthi I'm encouraged ukuthi ukhona umsebenzi ngempela osuwenzekile ngoba le ime u12 years but uma ucompare namhlanje na yeyago uyawubona umehluko in terms of i project. Basithembisile ke ukuthi bazosinikeza yona back isiphelile le project by uMay ka 2026. Siyathemba ukuthi ngaleso sikhathi sobe sesikwazi ukuthi siyithathe over. Kubalekile ukuthi le project bayihande back because lama services okufuna ngabalana siyawa provider wona impela kodwa siphoqeleke njengomnyango wezempilo ukuthi sisebenzisa ama ward esibhedlela and uma sebenzisa ama ward esibhedlela kusho ukuthi khona imbhede esiyikhiphayo, khona abantu okufuna ngabe bayakwazi ukulala kuleyo mbhede esingasakwazi ukuthi sibalalise. Right now umubuka imbhede esidecommissionile noma esisusile ngenxa yalama services mhlambe about 62 to 65. So uma ngabe ke lawo ama services esesuka esibhedlela esebuya lana kusho ukuthi ke isibhedlela naso siyanda ngoba kwanda imbhede esebenzisekayo. So we are very excited ukuthi project iyaqhubeka. Siyathemba ukuthi ngempela ngoMay bazobe sebesinikeza ihandover yasisibhedlela.